Phela mina ngeke ngiphawule kakhulu kusho ukuthi khona lana udadewethu naye Alexisa khona kuSibari. uSibari ngeke abone mina ekhona yena. Ngeke uSibari akwenze lokho. Mangabe yonke into yenu nje i-right bengeke azakwenze lokho. But wena nje fanele ubuvikela udadewenu. Cha, ngiyamvikela impela udadewethu. Kodwa imali sisebenza ngemali sisi. Anginayo mina imali, angisebenzi. Ungcono yena uyasebenza, unayo imali. Anginayo mina. So manje uyavuma ukuthi ke na uSihle niyathandana. uSihle akazasho mina ukuthi uyangithanda. Kuphela mangingafona nje manje ngithi Sihle kuukuthi uzoyenza leyo nto engishoyo. Niyalala noSihle. Angaze ngilale nayo Sihle. Unyaka wonke. Hayibo sisi, usukukhonani? Usukukhonani? Umuntu anganunisela ngemali ungalali. Nakho ke phela enginunisela ngemali, nakho ke asikaze sisi. Njengoba ngikutshela ukuthi uSihle akaze alikhiphe ngembaba athi ke zama ngiyakuthanda. Kuphela wenza ama-action ngemali. Wenza ama-action ngemali. USihle kuthiwa ukuthengela amateki. Yes, ungithengelile amateki. Kwakuyi-birthday yami. Ngangizothini mina mangabe efika ethi ke Sibari happy birthday. Ngithengela amateki. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihle noLungsta. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa kunodaba ekumele silidingide. Sawubona njani? Ngisaphila sisi. Ngiyaphila. Cebingelela ababukeli beBlack Life uzisho igama. Sanibonani ninjani? Niyaphila nami ngiyaphila. Nguhlengi waGumede. Hlengi Gumede. Hlengi usimemile la ekhaya kuyinkinga zomndeni. Yebo Kwenze njani? Yebo ngimemile ngokuthi usisi wami asisazwani kahle mina naye. Ngokuthi usisi wami wangibolekisa imali ebhenki. Okay. Yebo. Manje usisi wami asafuna ukungikhokhela le mali. Oh, okay. Nize nibolekisane ngeimali ebhenki like ungaqala ekuqaleni ukuthi kwakwenze njani? Ukuthi usisi wami wayenenkinga ukuthi ufuna ukwenzela izingane zakhe umemule. So wayengenamali. Mina ngamcabangisa ukuthi akaboleke ebhenki mina ngizombolekela ebhenki. Oh, okay. So wena wawuqualify for i-loan? Yebo, ngangiqualify too much. Okay. So imalini le wambolekela yona? Ngambolekela u15,000. U15,000. Yebo. So isivumelwano sasithini? Wayethe ngizomkhokhela, wayethe uzomnikeza nge1,000. Yebo. Kukhokhela imali. Yebo. Okay, so manje ke seninike no15,000 sekwenzakalani? Usisi wami akasayikhokhi imali manje. Akasanginika imali isekhawunta kumina isidla mina manje imali ebhenki. Mawumbuza? Mangimbuza uyangidelela uyangithuka. Uyangithuka ingakho ngize ngacela nini ukuthi wenzani ngizongilekelela. Black Life. So usisi wakho mhlawumbe ungasuchaza i-relationship yeni kanjani? Usisi wami ukuthi khona nje into encane nje yasoye yenzeka kumina phakathi kwami mina naye. Wase wangithathela i-boyfriend yami. How? Yebo. Wakuthathela i-boyfriend? Yebo. Kodwa bengakubekile konke lokho ngoba phela wayefuna ukwenzela izingane zakhe umemulo. Imake wafike wakuthathela i-boyfriend. Waphinde futhi wakucela ukuthi umthathele i-loan. Yebo. Ngoba phela ngithi usisi wami phela. Sesayixoxa indaba yadlula. Kodwa mangizwe ngo next door bathi hayi basabonana. Basabonana. Yebo. So imaka wakuchazele i-boyfriend ke before siqhubeke le imali. So i-boyfriend nasenithanda nesikhathi esinganani? Sesithandane 15 years. 15 years. Yebo. So usisi wakho kakhathi semthatha babe-cheat-a or babeyintshontshanela? Bebeyintshontshanela ngoba mina mangiyibuza i-boyfriend yami iyamphika. Iyamphika. Yebo. Wena uzwa ngoba indaba engaka? Ngizwa ngomakhelwane bami babengitshela. Hayibo. Bona bane-proof ethini? And futhi nami ngake ngababamba futhi sisi. Wababamba baphike wena? Hayi khona umunye umuzi ngangababamba kuwona unomcimbi. Yebo, ngabona ukuthi la qhuma ulavu la. Yini indlela babethintana ngayo mhlambe? Kwaqhuma umunye ulavu nje ungangu-understand nje nawe. Nawe nje mawubuka nje abantu abathandanayo wawungabona ukuthi hayi la ziyaqhuma. Ziyaqhuma. Yebo. So manje ke usisi wakho ke after uthole lento relationship bahlukana noma baqhubeka ngoba uthe ngisola mina basaqhubeka ngoba usisi wami mangisithi ngangikhokhela imali anikeza imali. Uthi nje ngeke ngize ngiyikhokhe. And then i-boyfriend ukuyibuze nina nisandawonye nayo? Sisandawonye kodwa nakumina nje kuyaxega kumina. Kuyena nje ayi. Ngathi ngizela iy'nkinga ey'ningi-ke la. So ukuthathela umuntu wakho? Yebo. Nemali akafuna ukuyikhokha? Yebo. Wena-ke umuntu-ke na owaziyo ukuthi usanda ukukulimaza wawumthathelelani imali ebhenki? Siqale lapho.
Ukuthi ngoba phela usisi wami wayesekhale too much yabo. Mm. Ngamthathela sayixoxa futhi indaba yakho wayiphika waze sisi wami mina ngayithatha kanjani indoda yakho. Mm. Uyabona? Ngasithi mina okulungile-ke uma ukuphika-ke lokho kodwa umakhelwane ngeke bayikhuluma into abangayazi. Mm. Yabo. Omakhelwane obathembayo labo. Ukuthi nje isikhathi esiningi usuke nabo umakhelwane. Shuthi nje khona omunye umngane wakhe asuke emxoxela naye umngane wakhe abuye eze kumina azongitshela. Azokutshela. Yebo. Okay. Yini mhlawumbe akayisho obonayo ukuthi ngempela lo muntu usajola nomuntu wami? Awu wangibalela amateka amthengele wona. Yabo? Ku-December. Unyaka odlule. Umuntu wakho uthengele usisi wakhe amateko? Yebo. Yena usisi wami ungitshela ukuthi nje uthengele i-boyfriend yakhe le ngiyaziyo uSimanga. uSimanga. Yebo. Asikhulumi ngomuntu omncane phela lona. Mawukuthi useney'ngane ezenza umemulo. And zikhulile iy'ngane zakhe. Zithini man behavior kanjena abandawonye? Hey, iy'ngane zakhe zithi ninaxoxa ngoba nibadala thina ngeke sikwazi ukuyingena. Mm. Yebo. So kulo 15,000-ke ufuna kwenzakaleni mase sikhuluma naye? Hayi usisi ngifuna ngidinga ngikhokhele. Akukhokhela imali Yebo, yakho. angikhokhele imali yami siqede mina naye. Mm. Yebo. So wena ubusy idonsa kuwena mawuhola manje. Yebo. Ngisengona imali engaphelele mina emsebenzini. Mm. And that was not the plan. Yebo. So usisi wakho umuntu onjani? Usisi wami nje uba on and off, yabo. Sengiyam-understanda ngoba vele usisi wami ngikhule naye. Mm. Yeah. Uchaza ukuthini mawuthi on and off? On and off ey'ntweni zokuthi yabona nje masiye emjwayiveni sihamba naye abe right kodwa ekhaya yabona nje ikona leyo nto. So ubuya bemudi Yebo. ahline Yebo. kodwa wena usumjwayele. Sengimjwayele kakhulu. Okay, wena okay nibangaka ekhaya usisi wakho webele noma usisi ngobumngane? Usisi webele. Usisi webele. Yebo. So umngakanani yena kuwena? Hayi mdala kunami. Mdala kunawe. Yebo. Okay. So manje-ke sizomcela usisi wakho Yebo. ngoba ukhona la ngaphandle. Yebo. But wena usu-ready ukuthi ukhulume naye? Awusengi-ready to. Usu-ready? Yebo. What if wena niqhubeka nixabana? Ayi. Shuthi-ke mina ngisengizoyitshena-ke indoda ukuthi nje ayi. Angisakudingi eduze kwami. Okay. Ngoba manje imali yami ayikhokheki through wena. Kunjenje through wena. Why uthi-ke na imali ayikhokheki through indoda? What do you mean? Yini oyicabanga kudlala nengqondweni yakho? Kudlala ukuthi njengoba engafuni ukukhokha imali yami usisi wami. Shuthi ngale emakhoneni nendoda yami. Uyakwazi abakwenzayo bobabili. Shuthi nje wayengiqhwaga. Shuthi wayengibona ubuclever bami ukuthi ngiyakwazi ukuyoboleka imali ebhenki, ngiyakwazi ukumelela imali ebhenki. So is it possible ukuthi le mali bayithatha nalo isoka lakho? Ngeke ngize nayo ishow kodwa-ke ngoba nomngani wakhe lahlezi amtshena iy'ndaba. Uyasho ukuthi na hayi umxhasile ne-boyfriend yami kodwa mina i-boyfriend yami ayingithengeli ngisho iphendi leli. Nina ingane? Asinangane mina naye. Aninayo ingane. Yebo. So umuntu othuthanene naye for 15 years yena uthatha imali ayinikezwe udadweni. Ubani wathandana naye kuqala? Mina ngathandana naye. Wena. Yebo. Akhathe-ke uzubabona emaphathini ubone ukuthi kuqhuma uthando la. Wazama ukuyi-addressa leyo nto ngaleso sikhathi? Ya ngoba phela nami ngase ngishaya uvalo ukuthi baqinisile kanti abantu la ngaphandle ukuthi kwenzakalani lana. Ngithi mina hawu sungazi wenze kanje. Awu abanginaki nokunginaka. Ngathi mangisi ngiyambuza ngakusasa wathi ayikho leyo nto. Sure. Okay, sizomlanda udadweni la ngaphandle khona sokhuluma naye usu-ready? Hayi ngi-ready for yena. Angitshela ukuthi anganginike ingane imali yami ingoba usaqhubeka ne-boyfriend yami yini na njoba mina sengithathe isinqumo sokuthi ngiyahlukana ne-boyfriend yami. Okay. So silwela imali noma silwela indoda? Sizokulwela ngo-2. Okay, so ufuna imali ngiyayithanda nendoda ngiyayithanda. So ufuna indoda yakho? Ngifuna indoda yami ibuye nemali yasebhenki ibuye futhi. Okay, so usukhokha ama-installment amangaki? Eish sisi sengikhokha ama-installment awu-4. Awu-4. Yebo. Okay, so fanele akhave le mali ayithatha nale mali osuyikhokhile wena. Yes sisi. All right. Yo. Indoda phela enye into. Indoda enye into. Enye into sisi indoda ifana njengemali. Ifana njengemali? Yebo kumina. Ubani nale gama lomfana?
Sihle. Sihle. Yebo. So uyamfuna nalo Sihle. What if uSihle engakhethi wena? Hayi kusho ukuthi kuyacaca ukuthi naveleke bayathandana vele. Kodwa-ke mina-ke nami ngizo-act ukuthi ngenza njani phakathi kwabo bobabili. Uzobona ukuthi wenze njani. Yebo, ngoba phela ngeke ngithandane nomuntu iminyaka emingaka ngithanda ngisho ubranch ipaint. Bara uboni yini lapho ukuthi-ke na akakufuni? Ngeke akaze akuthenge necathulo? Akaze. Ngisho neskipa-ke lesi? Akaze. Wena usuke wamenzelani? Kuningi engimenzele kona mina empilweni yakhe. Kuningi ngimthengele ama-iPhone ngimenzelani ngimenzeleni. Hamba ngemoto ngifakele upetrol emotweni. Ngifakele upetrol. Yebo. Awuboni ukuthi mhlambe benodadewabo nodadewenu bayakudlala? Yebo ngiyakubona ukuthi bayangidlala. Kodwa-ke ngizokhala nami isikhathi sami seminyaka emingaka ngikhale nemali yami futhi. Yebo. Ngikhayela uthando lami engilenze kuyena. Ima-ke uke wathi-ke na uke wathengela udadewenu amateko. Yebo. Bekungayona isayini leyo ukuthi akanendaba nawe? Kube yiyona isayini kodwa angizange ngiyithathe serious leyo nto. Awuyithathanga serious? Yebo. Ngoba yena mangimbuza usisi wami uyaphika. Okay, so wena uhlalele ethembeni lokuthi udadewenu uyaphika. Yebo. So mayiconfirma-ke namhlanje ukuthi ngempela ikhona lento. Yebo. Uzo-accepta, umove on. Kukhona phela ukuthi umove on. Kuzoba bukhuni. Yeah. Kuzoba bukhuni kona. Ngoba ngilimele too much. Imali ehambile, uthando lwami lihambile. Hayi, no, ngizwa kahle. Yo, nayizwela-ke babukeli be-Black Life TV asimlande udadewabo ngoba uyasho ukuthi-ke na uqala umthathela indoda nangumanje usemthathela nemali akubuye konke kodwa okubalekile ngithi mina imali hayi indoda asimlande. Ake sesibuyile babukeli emakhaya sesibuye naye udadewabo kahle othi uyena esizokhuluma naye. Sawubona njani? Ngiyaphila sisu njani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa Black Life TV, uhlelo izinkinga zomndeni. Ngimenye udadewenu la. Wathi-ke na-ke ngisondele. But before ngimnikeza ithuba usisi uba igama. Igama nguZama. Uzama. Yebo. Zama, usisi wakho uhle injani relationship yini? Ubudlelana bethu nomntama bu right. Okay, uyazi-ke nawe nje azikhi awukho umndeni ongenayo inkinga zakhona. Qinisile. Kodwa-ke ku right. Kuhlezi vele kuzoba nama upside down akhona. Kodwa nje ngakusho ku right bandla. Ku right. Ku right. So ungasho nje ukuthi usisi. Ya, usisi wami nje u right. Ongadependent. Masiwayeka nje amathize. Okay, usibizile usisi wakho ngizomneza ithuba-ke manje-ke nikhuluma. Okay. Ngokhuluma. Sisi wami ngambolekisa imali awufuna ukunginikeza imali yami. Ngakucela vele ngathi ngicela ungibolekele imali because ngifuna ukwenza umemulo weingane. Wavuma wangisiza. Ngiyabonga kakhulu umntama wangisiza. Kodwa uyazi-ke nawe angisebenzi. Ubu expect ukuthi ngizoyithatha kuphi imali? U-expect ukuthi mina ngiyithathe mina imali. Uyasebenza mntama, uyasebenza wena. Mina ngisebenzi nginezingane. Ngizokwenza njani? Ngizokwenza njani? Njani mina? Hayi uyasebenza sisi. Kwakufanele ngenze njani mina? Indoda yami kokuqala. Lalela. Qala udla indoda yami. Lalela. Yonke lento le nisuselaphi? Nisusela ukuthi wena uniboleka imali ngale emakhoneni. Utshena indoda yami ukuthi bolekana imali emakhoneni. Angikwazi-ke lokho ukukhuluma ngakho kodwa mina ngitshela khona. Okokuqala nje. Lalela awunglalela ngithi wena ungilethela. Okokuqala ungilandela abantu bamakhamera ubaletha la ekhaya. Uhlulwa yini ukukhuluma nami? Ngizokhuluma ini nawe ngoba wena kade ngangitshela ukuthi ngifuna imali. Bekufanele ungitshele ukuthi dadewethu ngicela imali. Njengoba ungilandela abantu bamakhamera ubona ukuthi bazokusiza kuphi ngeke ngisayikhokhela for lokho-ke dadewethu. Tshela bona-ke bakukhokhele. Ngeke phela ngithi lalela bekufanele le ndaba siyikhulume njengefamily. Asesiwona umndeni mina nawe. Lalela muntu akushongo mina ukuthi indoda ingakufuna akushongo mina bengeke ngiyeke usibari mangabe ngicubuzela amagabade uma ngicubuzela usibari ethi usibari nakho uthatha ngeke ngathathi ngizele mina ngineyingane uyangaza ngisebenzi befanga ngenze njani wamthatha ngempela usihle wambeka ngabe ethi usihle nayi imali impande yesona mina njengoba ngingatholi njengoba nginganayo nje uyasebenza kanti imali esebenzayo eyani ngoba unangane
Mina ngizele sisi nginey'ngane. And le yakho yokuthi ulanda abantu bakwa Black Life ubalethela ngeke size sizwane mntakama ngeke size sizwane angeke kwangempela futhi. Wena bekufanele ungitshele uthi mntakama uyazi nje angisebenzi mina uyazi angisebenzi. Wena ngesikhathi ugijima uye ebhenki uyofuna iloni ubuthi ngizoyikhokha ngani mina ngoba uyangazi ukuthi angisebenzi. Ubuthi uzoya kuba kwengane zakho. Ngangithi ngithi ngizophanta phela kwangaphanteka. Angithi akuphantekanga. Bona-ke mntakama Nendoda uyiphanta kumina. Lalela mina ngeke ngavumi indoda yakho mayifika ingigabisela ngemali anginayo imali mina imali angiyenzi mina angiyenzi yini ephelayo buqedwa yini indoda noma buqedwa imali nendoda awu kahle bodadewethu kahle yebo abephela Uyithathelani imali kudadweni kanti uma wazi kahle ukuthi ngiyikhokhe uyasebenza udadewethu angisebenzi mina bekubalekile ukuthi ngenzele izingane umemulo nginganayo imali kungiphoqa and ukube kuthiwa bengimcelile ngathi ngicela ungisiza mntakama ngicela ungenzelela izingane zami umemulo ubengeke azavuma so ngase ngiyabona ukuthi yazini ngcono angithi mntakama ngicela ungiyele ebhenki ngilinde phela ngithi wena ongilethela mase kulanda wena kangaka ngenze njani ke mina ngenze njani ngeke ngize ngikwazi kanti ngoba uyakwazi ukukhuluma kangaka besingakhulumi ngani sobabili la ekhaya besingakhulumi ngani sobabili la ekhaya kahle hayi kahle sofika kule yasihle hawu awuqala uphendule le yemali sisi angisebenzi mina ya nginey'ngane ebeyidinga ukwenzela umemulo ngase ngiyabona ukuthi uma ngimcela umntakama ngithi ngisacela hle ungikhandelela iy'ngane zami umemulo ubengeke avuma ngase ngithi-ke isolution ukuthi angithi ngicela mntakama ungiyele ebhenki uyothatha iloni angeke ngihluleke ukuthi njalo ngenyanga ngibe nalo 1,000 ngikhokhele akwenzeki-ke njengamanje-ke anginayo imali ukuba uyazi ukuthi ngibe ngiyabavuka ekuseni imali ntambama uyabuya emsebenzini imali hayi ngiyamkoleta ngiyavuma kodwa ngikhathele phela nami hawu ngiyadla inyama ngiyavuka imali ngiyavuka liyashona imali ngimkoleta ngiyavuma ngiyamkoleta kodwa ngeke eboleka imali ethi ngibolekele wathi mina nje ngizoyizama mntakama ngizoyizama ngifuna ukwenzela izingane zami umemulo sengiyathuka-ke mina manje besazongitshela ukuthi anginayo imali uyazi nje angisebenzi mina uyazi angisebenzi angithi ngishiya la ekuseni ukuthi uzoyikhokha ngani imali bengithi ngizophanda akuphantekile phela ngenze njani-ke ngenze njani ngihambe ngiyodayisa-ke hayi bo ukhona wena uwumntama unayo imali waboleka kumina mina ngiyavuma ngaboleka kuwena uyasebenza Zawu yebo wena-ke njengesihle sakho umncenga because I believe ukuthi wamncenga ngamncenga why-ke manje-ke ungazehlisi umncenga usho ukuthi mntakama kuyabheda why manje sekuwena oshayela phezulu cha into enza ukuthi ngishayele phezulu yindaba abhalele kwa Black Life engabe ukhuluma nami kahle njengodadewabo akakhulumi ngani nami kahle so akaze ukhulume naye kulo 4 months kade cha uyangimemeza mayikhuluma nalo fomu uyangimemeza akakhulumi hayi kahle awukhulumi nami kahle uyangimemeza hawu cha wena phela yes ngiyakukweleta ngiyavuma kodwa manje wena ayikho nje into ekhulunywa nje la ekhaya ngaphandle kwalesi sikweletu nje ayikho nje yabo wena wabuya nje emsebenzini sengiyazi ukuthi hayi ke sekuyimali sikhokhe mntama uyasebenza uzela unangane mina nginenga indoda ngeke ngiyikhokhe and njengoba inginika imali nje kanje sisi hawe ma ngiyasaba imake zami yabo njengoba inginika imali nje kanje mntama inginisela ngemali ngeke uyinukeke le before siye endodeni ngifuna siseklishe le yesikweletu yebo of which-ke na isono sibizele la eyendoda ngizwe ngoba sengila yebo ake sikhulume le yesikweletu uma suthi wena uzoyikhokha kodwa ashiya indoda uchaza ukuthini ngifuna indoda yami ibuye njengoba so isikweletu awunankinga ukusikhokha anginasinkinga nje angisenankinga naleyo nto pho kade bungibizelelani-ke la ubungashonga nje ukuthi mntakama yekela ungasangikhokheli imali leyo ndoda into enkulu kabi sixoxa ngento enkulu-ke manje imali yaphela mntama mawuya emsebenzini abakushelini abafana la emgwaqeni angishayelwa hayi uzosala-ke munu ngoba mina ngeke ngiyiyeke imali yabo indoda yakho njengoba inginunisela ngemali nje yabo njengoba inginunisela ngemali nje osami futhi ngiyayithatha futhi ngeke ngize ngiyiyeke awusho-ke zama kusihle yebo 15 years usisi wakho wena-ke niqale nini uqale 15 years naye cha asiqalanga 15 years kunonyaka okwethu yes usibari ubefika athi sibari asihambe sendaweni soyishibizela ngivume-ke nami usibari wami ngoba mina ngaphuzi angihlangani phela munu akushongo mina ukuthi uyekeleni wena akushongo mina-ke nkosi yami
umuntu uzazi yena. Asimlalele ukuthi sithini. Umuntu uzazi yena. Masifika bomnandini angasho lutho vele uSibari. Phela nje uSibari usebenzisa ama-action ukuthi hayibo ukhipha imali wenza lokho mangithi Sibaringa yabo nje nakumemulo loyo wangisiza bandla kakhulu kabi wangixhasa nje kakhulu kabi futhi kube ngangazi ukuthi uzongixhasa kanje ngangeke ngize ngicele mntama ukuthi ngicela ungiboleka imali okuyiyona lesi yasiletha la namhlanje. Uyazi ukuthi umuntu wakho waxhasa udadweni? Angikwazi mina ngiqala ngaye manje. Awukwazi lokho. So wena ke njengosisi wakhe uthula uthini uSibari engamtshelile umuntu athandana naye ukuthi uxhasa? Angazi phela mina ngeke ngiphawule kakhulu kusho ukuthi khona lana udadewethu naye Alexisa khona kuSibari. Sibari ngeke abone mina ekhona yena. Ngeke uSibari akwenze lokho. Mangabe yonke into yeni nje i-right bengeke azakwenze lokho. But wena nje efana ngabe uvikela udadweni. Cha, ngiyamvikela impela udadewethu kodwa imali sisebenza ngemali sisi. Anginayo mina imali, angisebenzi. Ungcono yena uyasebenza, unayo imali. Anginayo mina. So manje uyavuma ukuthi ke na uSihle niyathandana? uSihle akazasho mina ukuthi uyangithanda. Kuphela mangingafona nje manje ngithi Sihle ukuthi uzoyenza leyo nto engishoyo. Niyalala noSihle? Angaze ngilale nayo Sihle. Nyaka wonke. Hayibo sisi, usukukhonani? Usukukhonani? Umuntu anganunisela ngemali ungalali. Nakho ke phela enginunisela ngemali, nakho kasikaze sisi. Njengoba ngikutshela ukuthi uSihle akaze alikhiphe ngembaba athi ke zama ngiyathanda. Kuphela wenza ama-action ngemali. Wenza ama-action ngemali. Usihle kuthiwa ukuthengela amateki. Yes, ungithengelile amateki. Kwakuyi-birthday yami. Ngangizothini mina mangabe efike ethi ke Sibari happy birthday. Ngithengela amateki. Uyakwazi uzalwa nini? Ezokulethela ibirthday mhlawumbe ngisho. Angazi ke phela mina ngiyamtshela ngithi ngiyakhuluma mina naye masishibizela indawo zethu ukuthi hayibo yazi njalo lenyanga yami yokuzalwa ngosuku olukuthi ngiyazala. Awunama ngibuza utshwala. Phuza muntu ungayibambezeli mntama. Ungayibambezeli uSihle ukuthi ke na udadweni yena umenzelani ngoba enzela wena zonke izinto. Uzomenzela kanjani okuyena ofakela uSihle upetrol emontweni? uSihle uyabona ukuthi udadewethu unayo imali. Uyena owenzela uSihle izinto. Wena umfakelani? Uyena owenzela uSihle izinto. uSihle uzomenzela kanjani? Uzomenzela kanjani? Ayithi uyadiza wena. Ayithi uyadiza wena. Uyabona ukudiza emadodeni ikhambaphi? Umfana yadizelwa. Yazi ukusakaza ngempama Hawe ma, ungaboni laba nami ngeke ngize ngikubukela. Kushuthi sobambana, Nabandawonye ngeke nize nibanga indoda eningayazi. Uvele nje usungidelele ngokwanele ukuthi uzoletha abantu bamakhamera ubalethela ekhaya. Sobambana. Futhi ungangistart. Yazi sekukhwatha mina ke manje ongilethela abantu. Ngicela ungangistart ngoba ngizoduma. Yazi ngizoduma. Ngicela ungangistart bantu. Ngicela ungangistart. Oqala uwena ongilethela abantu la. Manje sekuwena ophakamela phezulu. Akusimina nengabe ngiphakamela phezulu. Zama? Yebo. Ehlisa umoya. Ngizowehlisa kanjani kuyena ophakamela phezulu? Ngizowehlisa kanjani kuyena ophakamela phezulu? Ngizowehlisa kanjani? Uyakhuluma. Ngizokwenza njani ngingakhuluma? Akusiwena olanda abantu bangaphandle wafaka kule ndaba. Uyangazi angisebenzi. Bekufanele usho nje uthi mntakama. Hey ladies. Uyangazi angisebenzi. Bekufanele asho nje ukuthi mntama ngoba mina ngiyasebenza. Uthi uzokulobola uSihle? Hey, awe ma, kazobe kuyinini lapho? Ngobani? Ngoba ulala noSihle. Noma ngabe ngiyalala noma ngabe angilali kuyobe kuyobe kuyinini lapho? Yazi lo. Hawe ma ungangisabisi ngoba ubona ungangisabisi. Imani. Hey, awe ma. Hey. Akuliwa la, siyakhuluma ngithi. Uyena nje oqala uqhuba. Ngeke ngimbuke eqala uqhuba. Uyena oqalayo. Ngenze njani mina? Ngimbuke. Ngeke ngikwazi ukuhlala ngigoqa izandla nami kuyena obhizi. Ngeke ngize ngikwazi. Yebo. Yebo. Uba uthatha u15,000. Imina. Ubani ke ongasigcinanga isithembiso? Imina. Uba uthatha indoda kaSihlengiwe? Imina. Pho manje mangabe enyusa amaphaphu ngenze njani mina? Fanele udiniwe. Ngeke ngimbukeke nami. Udiniwe. Yes, ngiyamuzwa udiniwe. Yena bengafanele abiza abantu abalethela athi uzokhuluma nabo. Ubufuna enze njani? Sinabo mamncane ngabe ubabizile kwabizwa ifamily meeting wabatshela ukuthi hayibo nangokuzama engasafuna ukukhokha imali yami. Ukuba ubiza umamncane ne-family meeting bekuzokwenza umehluko. Yabo kube naku i-family meeting bezokwenza kanje kushuthi bekungekulunge nakhona. Nala ukuba uphansi uyayithoba nami ngabe ngiyehla. Kodwa manje ngoba uhayi ugele. Ngehlele ngezathi mina. Ngeke angikwazi. Wena ozehlisayo la. Akazehlisi nje naye. Fanele indoda yami leyo 15 years. Awukame ngo15 years no15,000. Asikhulume imali. Yebo. Imali isithini isinqumo?
iyakhokhwa noma ayikhokhwa? Anginayo mina imali nkosami. Awunayo imali. Njengoba nibizile nje, yabo njengoba nibizile anginayo mina imali. Then-ke awutsheli ngani kusihle Anginayo imali. Usihle uma nginika imali yami nokuthi ngiyenzele iy'ngane zami. Awutsheli ngani kusihle. Usihle uma nginika angakwazi ukuyikhokha. Kufanele anginikeze imali mina ngenza iy'dingo zey'ngane zami. Ngizele mina kuney'ngane akanazo iy'ngane yena. So ngeke uphinde ulidinga usizo lakhe. Angazi kodwa nje nazo izingane akehlisa umoya kosamadedela ublood mina nginezingane kwakufanele senzele umemulo ayikho nami into engangizoyenza ene futhi nje usuvele wayibaqa kakhulu nje mawusungilandela abantu bekufanele ungikhulume nami kahle njengodadewenu bekufanele ukhulume nami kahle khonto ishilo la uthe usihle uthe uzokushada ushilo usihle washo uzongishada uzokulobola manikhohlisana phela nikhuluma nobabili ukutshela kanjalo ungitshela ukuthini mina angitshelanga lutho cha ngikuza uthi phela manje hayi bayakhothisana vele njengoba ehlula ukumnakekela nje ngezothando nje ngoba ehlula ukumnakekela ngezothando sebezoya endabeni ezinkulu kangaka zokushadana awukahleni bo ngeke inkinga zomndeni uyabona ke imali yakho ukuthi kubekaphi ukube nosihle ubungamdizeli ngabe ubekuthanda ekwenzela izinto manje wena uthi umenzela ngapha abethatha imali yakho eyinika mina imancane hle mina nginombuzo oyi1 ukuthi ke na wazi ngani ukuthi ngiyaza mshade usihle ukukhuluma kwami iqiniso siyathandana nosihle ingakho nginoshow ukuthi ngeke amshade ngeke phela athi uthanda mina abese gcineni athi uzoshada udadewethu uyaxolisa mntama ukuthi le ndaba ngiveza sengiyiveza la u15 years lo yebo wena unyaka yebo so manje ukhuluma uthini kuwena uthi uyabheda udadweni akazasho ukuthi uyabheda kodwa nje wathi nje ayi indaba kasisi wakho angisayizwa kahle usezwa wena yebo so naye nalala nosihle yebo ngiyaxolisa mntama ngiyazi ukuthi kuzofika kabi kuwena lokho ngiyaxolisa futhi angifuni ukuthi usihle afike la ekhaya azosithatha siwumndeni sigcine singasazwani mina nawe njengoba sekwenzeka ngiyazi ngibenzile ubuwrong mntakama kodwa ngiyaxolisa so mawuthi ke na awufuni usihle afika ngikhathe usho ukuthi uzohlukana nosihle yebo ngizohlukana naye ma kanjani ngoba ke na uphikile for isikhathi eside waphika futhi nakuyena udadewenu mayikubuza bekungalula vele ukuthi ke ngivume nje kalula kanjalo bekungalula okay so manje sengiyabona ukuthi ntama ngiyaxolisa ngizomyeka usihle ngiyazi ngifake enkingeni kodwa ngicela ukuthola ukuthi ungixolele ngixolile sisi wena usazoqhubeka nosihle ngisaqhubeka ngiyaphuma so nibuke ngixatshanisa indoda eka 15000 iki ngoba sonke sesihlile imoya 15000 kuzokwenzakalani ngawo anginayo mina mntama imali ngenkuluke nje lapha inhlonipho anginayo imali angisebenzi ngabe bengizokhokha anginayo imali cela ungixolele nje lapho anginayo imali relationship yami nosihle uphuma kusihle yebo imali ngizoqhubeka ngiyikhokhe i-relationship yakho nodadewenu hayi ngiphumile nakubona bobabili bazoqhubeka ngoba make njengoba esho ukuthi seke balala basazoqhubeka so manje nilala mayisemsebenzini yebo angithi mina ngisebenza ngihlale ngikhona mina so usebenza usihle yebo so wena ufaka petrol yebo and then azosebenza udadewenu yebo phephisa hayi ngiyawuzwa uzizwa njani hayi ngizoba right khona kusabhlungu kodwa ngizoba right uzoba right yebo hamba ngesikhathi uyabona umonakalo wenzile ngiyawubona ngiyaxolisa mntama angentama wakho ukuthi siyazalana angeke uze kushintshe lokho okwenzekile kwenzekile ngiyavuma kodwa egcineni singabandawonye mina nawe siyigaze elilodwa mina kufanele ngenze ngithuthe ngihambe ukuze ngizosuka nje phambi kwamhlanje manje akasebenzi nje udadewenu awukwazi phela ukuthutha mntama sizophila ngani thina la ekhaya ngoba phela uyazi ukuthi sidependele kuwena njengoba usebenza kuyena phela usihle uzoqhubeka ngiyasho nje ukuthi usihle ngizomyeka ngithi ngiyasho ukuthi ngizomyeka ngeke senilalile ngeke ukwazi akusho lutho lokho ngizomyeka ukwazi sisi ngeke ukwazi ngithi ngiyachazela nje kodwa mina ke ngishoyo ngiyaxolisa mntama ilelo nje ngisho ngiyaxolisa kodwa u15000 anginawo ngiyaxolisa ngoba uyazi ukuthi angisebenzi uhambe nawe ngithi hamba nawo 15000 loyo uhambe naye kusihleke angisena inkinga mina ngizoqhubeka ngihambe la ekhaya ngithuthe ngihambe ngithuthise wena cha ungahambi hayi ngizohamba indaba wathi ngingahambi awukwazi phela ukuhamba ithi nawe isekhakini la angithi nawe isekhakini la hayi ngizohamba ngiyofuna indawo umqasho ke Glistic
Mhlawumbe ngizoba right umoyeni, ngizoba right emoyeni. Kodwa-ke mina engikushoyo-ke ukuthi ngiyaxolisa. Hayi. Uxolisa ngoba uyisola noma uxolisa ngoba ukhuluma iqiniso? Ngixolisa ngoba ngiyisola. Uyayisola. Ngiyayisola. So ngeke usaqhubeka noSihle. Angeke ngisaqhubeka naye. But you understand if uSihle kwazi ukwenza into kanje kudadweni yazi akuthembe naye. Ya ngiyazi Ube ukuthi-ke na wena ukwazi ukuxhaphaza udadweni. Yebo ngiyakwazi lokho. Hayi bangidlale bobabili. Yeah. Ya bangidlale bobabili. But-ke kubalulekile nini nabandawonye. Ilokho nami engimtshela khona ukuthi kodwa-ke ngisengisi nje akathathe konke. Ilokho omtshela kona ukuthi nabandawonye? yes ngiyaxolisa. Busukhohliwe lokho akakulala noSihle? Cha bengingakukhohliwe ukuthi kodwa naye udadewethu ngendlela ade edelela ngayo bungaze umthathe noSihle bungaze umthathe esichomela ngaye mina nginendoda yami indoda yami ndisi indoda yami ndede hayi bosisi So bumdelisa inkani? hayi akuchonywa nje ngendoda akusiyo nje into ongachoma ngayo leyo. Sure. Okay. Kodwa ke ngiyaxolisa. Angikholwa iqiniso lami lelo. Wena usazoqhubeka nje noSihle. Lutho ngeke ngize ngiqhubeke. Yini ezokwenza ukuthi uhlukane naye? Vele mina uSihle bengingamthandi ingoba benginonisela ngemali. So ubuthanda imali. Bengithanda imali yakhe. So manje why bungathathi imali kaSihle uyifake la bengeke phela aqhubeke anginikeze imali mangingavumi nami ukuthi sithandane nje bengeke. Ngisho ukuthi thatha imali kaSihle-ke mase kunika ukhokhela udadweni loan. Angithi mina nginezingane sisinezingane zinezidingo. Akazondlini udadweni ngoba uyazondla. Uyondla ngithi njengoba ondla like ukuthi uthenga igrosa ngithi. Okunye cha like ukuthi ke fanele igqoke fanele zenzeni imina lapha. Cha angisho sengiyachaza ukuthi imina ke lapho so le mali kaSihle ngiyayithatha ngithengele izingane zami into zokugqoka. uSihle ulenzile udumo. Okay. Into engicela ukuyisuggest ngicela ukuthumela uchwepheshe odila nemindeni. Yebo. Azokhuluma nani noba u2. Yebo. 1 kunenkinga yemali la imali iyaxabanisa. Kanonoma kuphi indawo imali nje iyaxabanisa. Nawe kwakufanele ucalculate ubone ukuthi akasebenzi udadewenu so ngisho noma kuthiwa wenza iloan kufanele ungawenzi weqele ku15,000. Nawe kwakufanele unicabangele udadewenu ngoba wawazi vele waseqala ukuthi uyikhokhe. The time uyenza le loan wawazi vele ukuthi ngeke uzikhokhe le mali. Manje sesila sekufanele kutholakala indlela yokuthi kuqedwe lesi sikweletu. Yebo. EkaSihle senoyikhuluma nochwepheshe. It's a pity ukuthi uSihle akekho la bengingazi ukuthi ngizela noSihle la. Because yena buku unqhatheza ndawonye. Angithi usembika amabala? Yebo. Uthi yini amabala akhe? Cha nje uthe nje udadewethu akasi type yakhe. Ubone emva 15 years lo? Kushuthi phela. 15 years. When type yakhe. Kushuthi mina phela type yakhe ngokusho kwakhe. Wazojabula bo. Uyabona usamthanda uSihle? Usanaye. Usanaye uSihle wena. Lutho angikhonayo. Hayi usamthanda. Angimthandi ngingamthanda kanjani? So uthi asiyo type yakhe ngaliphi yini type yakhe? Angazi akasho ngithe nje udadewenu nje hayi. Mangithi asambeni nje samba indawo akafuni. Hleze ethi nje mina nayi imali faka upetrol uhambe wena uyela ufuna ukuya khona. So 15 years imayibona ukuthi akuyona type yakhe. Ngokusho kwakhe usho njalo. So wena uSihle type yakho? Cha, mina uSihle angimthandi. Ngithanda imali yakhe. Ilokho nje ngikushilo. Walala naye. Kodwa uyazi Ngangeke phela ngingacimezi mangicimezela imali. Imali impande yesono. Ngangeke ngingacimezi ngicimezela imali. Angithi uyazi ukuthi mina nginabantwana angisebenzi. Awuqinisile. Uphanta kuSihle. Uphanta kuSihle. Uyena phela wayenginunisela ngemali. Kufanele ngenze njani mina? Alright. Kodwa mina ngithi ngiphumile la ekhaya. Njengoba ungitshena kanje ngiphumile. Okay, ngicela leyo decision uyenze mase kufika uchwepheshe. Wakhuluma nawe yezwa. So mase fikile uhlale phansi naye ukhulume, ubhodle ukukhuluma indlela ofila ngayo and then uphefumule and make a decision. Asingawenza ama decisions esidiniwe. Ngiyazi ukuthi ucasukile iwrong kakhulu into enze udadewenu. But at the end of the day insayigazi. Okay? Konke ufisa ukisho kudadewenu? Ngifisa ukuthi nje mntama ngiyaxolisa. Ngiyazi akukho lula futhi ngeke ungixolele manje, ngeke ungixolele kusasa, kodwa ngiyaxolisa. Hayi-ke niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke indoda la imali lana kodwa kubalulekile uchwepheshe uzofika akhulume nabo as umndeni asambali kuSihle la sesikhuluma kuma grounds ukuthi bawumndeni bazama ukuthi-ke ikhokheleke le mali kodwa-ke yena kuhle uthena angayikhokha yena le mali angazi-ke indaba kaSihle
of which-ke na usuyodecide mase calm engasanakho ukudinwa ngoba mayidiniwe right now uthi akamfuni. So sisiphuma la mhlawumbe usayifunela usihle wakhe, but okubalekile-ke uthi iqiniso liphumile. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe.